Alright, seNingizimu Afrika Mzansi, igama ngosisibongo ngasho sizwe inkalakatha sizwe eVentla Suthi. Lapha ke ubona ke uCIC Julius Silo, umfo kaMalema, ngesikhathi ke ingena ke eMoses Mabhida Stadium, ngesikhathi ke iqembu le-Economic Freedom Fighters ke lizothula ke khona ke isethembiso lesibhekise lapha ke kumalunga eqembu ke wonke ke umuntu ke ngumhlali kwalapha eNingizimu Afrika. Lapha ke uJuju uyambona ke inyakazisa ke izandla, ishaya izandla phezulu, zama nje ukuthi ebingelele ke lapha ke abalandeli ke be-Economic Freedom Fighters, ama-Fighters EFF. Lapha ke uphakamisa izandla, uthi sanibonani, uyabingelela ngampela. Badansela ke ingoma ke lapha ke eshawa ke uNdlonzi, cha empeleni ke lapha ke uRingo Madlingozi, le ethi ke vuma kamnandi. Ngakho ke ingazwakali ke lapha ke isound, ngoba ke lapha ke sesaba ke kuphula ke imithetho lapha ke ka YouTube. Nanga ke uJuju lapha ke unyanyisa ke izandla zombili. Hawu suka madoda, phakamisa futhi isandla, uthi sanibonani eMabhida. Awu bekukuhle Ningizimu Afrika Mzansi, impela Ningizimu Afrika iKwaZulu Natal ke ibilapha ke eMabhida uqinisekisa ukuthi ngampela bazothamela ke inkulumo ke kaJuju Silo, umfo kaMalema. Hawu kumnandi ke ngesikhathi lokwenzeka, iy'ntatheli ke nazo uyazibona ke lapha ke zayiphushana, hey shutha ke lapha ke ezi ethatha ke lapha ke amavidiyo ke. Kwakade ke kuyisinyokotho ke impela ke, nathi ke lapha ke sazama ukucosha ke lokho sokucosha. UJuju umfo kaMalema ngampela ke wangena ke lapha ke Moses Mabhida. Awusuke mntwana ke, kwade kufungiwe, kufunge ungizwe umlando umfo kaMchunu edingeka alibhade lapha ke umfo kaMalema. Kade ke namhlanje ke siyabona ukuthi ke ngenibala ke uMalema ufike eqathatha ke eMabhida, shaya izandla, bingelela ke lapho, dansa le ngoma ke lapha ke emnandi, washo ke segxuma ke, eshaya ke inyawo zombili ke uJuju ecakwakhe khona ke lapha ke uDeputy President lapha uFloyd Shivambu khona ke lapha, futhi kwakhe futhi lapha ke lapha uMphile Matwe khona ke, futhi lapha ke ungunobhala ke lapha ke baba ke uMashalo mfoka Dlamini. Buka nje inkundla kuthi ke yayigcwele kangakanani akuMabhida. Sikhula Juthu, sithi khula EFF, igama uSizwe Sibongo washo. Cheers, bye.